babukeli kuphi nakuphi siyabingelela. Sesiphinde sabuya ke futhi kwaMhlaba Uyalingana kuye ubaba uMthembu esike enike nambona ke kuyo le channel yethu iNNTV. Baba uMthembu singabe sisachitha isikhathi naba ababukeli babukele ngicela ubingelele kubabukeli baba. Ngibingelele South Africa ubaba uShumla Makati lo onibingelelayo endaweni yakwaMhlaba Uyalingana isigodi iPhelandaba. Ngibingelela nje bafowethu ngibingelela ephuzwini lomsebenzi wami engiwenzayo abanye bayawazi abaningi abanye mhlambe noma bangakawazi kodwa mhlambe bancane abangakawazi kodwa noma abanye bawazi phela yikho ukuthi abanakho ukuthi bayazi ukuthi bawumthembu usebenza kanjani njengokuthi umuntu mhlambe mengakaze afike mina kodwa ke ngithi angibingelele phakathi kweSouth Africa. Dokotela kanti la ikhamba igodle ingane ngibona ziningi izindlu lapha. Ya angibeke nje ukuqondise igodlo la ekhaya enginazo zintathu. Zintathu igodlo engisebenzela kuzo. Okay dokotela. Ya hayi angeke sijule kakhulu ngeze igodlo dokotela. Umuntu uyobona namhla efikile kwa Dr. Shumla Makati ukuthi ngathi kunjani. Dokotela bengifisa sikhulume kafushane ngento esizoyibiza ngesiphakamiso noma ngesigubhu. Ya sikhulume ngesigubhu, sikhulume ngeimpondo zibaluleke ngani, siyini isigubhu, yini umsebenzi waso, uphondo lona luyini. Uma sakhela makuthiwa nje nawe umuntu uza lapha kuDr. Shumla Makati uzofuna izinto zokuphakama noma izinto ezingama boost. Ya very good part. Ikhona into enjengana le ephambi kwami ukuthiwa isigubhu. Ukafika umuntu athi ba uMthembu ngifuna ngoba imfuno zabantu azifani. Omunye ukathi hayi ngifuna isigubhu, omunye athi hayi ngifuna uphondo. Bese kuba ukuthi mathe ufuna uphondo ngizomenzela uphondo. Mathe ucela isigubhu ngizomenzela isigubhu. Kusuke kumaqondana nani ke? Kusuke kumaqondana nokuthi sometimes omunye unebusiness. Ibusiness yakhe ayihambi kahle. Ebese ucela isigubhu, bese ngiyamenzela isigubhu. Bese sometimes ke uyabuza ukuthi isigubhu mhlasimbe amandla aso angakanani nalento eke ngizwe kuthiwa uyathatha na bese cha sengiyamchacha kuhamba kodwa ngendlela ezahlukahlukene. Akufani kodwa kudepend ukuthi wena uthathe kuphi nokuthi wenzani. Abanye bafika la nebusiness mina hayi mina ngiphethe abantu ngiyaxoxa ukuthi nje ngisho abaphethizo bayafika bazofuna into efana nale ngiphethe abantu ngiphethizwe so kufanele ngifile ukuthi njengoba ngiphethe abantu nje ngiphethizwe ngifisa ukuthi ngibe nezwi mangishaya izwi libonakala. Hayi ngifisa ukuthi nami ngibonakala okhethweni nami ngikhethwe. Bafika abantu abanye ngeke sibadalula amagama kodwa nje ngibeka ngokomsebenzi abafika ngawo. Bese siyabenzela mafuna isigubhu ngimenzela isigubhu, mafuna uphondo ngimenzela uphondo. Ngabe ibusiness ngabe yini lokho asuka afuna khona iyenzeka into efana naleyo. Kuphela ngiphinda into eyodwa ukuthi abantu baye babe lokuthi mhlawumbe ngithatha isigubhu bathi isigubhu siyakhathazana. Cha uba uMthembu ngathi mina ngoba nami nginengane. Ngeke ngithi ngidla imali kanti sengidla igazi lana kwemiyengana zami. Noma sengidla igazi labazali bami. Into ethintana negazi la ekhaya asiyisebenzisi angiyithathanga. Ngifuna into eyimpumelelo njengoba ama client yami ancoma ayasho ukuthi ba uMthembu into sinikeza yona iyaphila. La ekhaya sisebenza izinto ezinobungozi. Into ethintana nje ne-affect. Dokotela asihlebe kancane lesiye la kule igubhu zala ekhaya ngabe ziyaphakelwa noma uyangikhandela nje unginike bese ngiyobeka la ngibeka khona isebenza kuba kanjani? Uyabona le iphakelwayo ile ne-affect leyo. Ngoba once wathi ufanele unikeze umuntu into ephakelwayo iyadla lonto leyo obvious kusho ukuthi izodla ifamily yakho leyo. Akufanele nje uzuthathe into ezophakelwa. Okubaluleke okulapha esigujini akuphefumuli. Kodwa yini umuthi ohlanganiswayo wezinhlanhla okhuphula isimo sezinhlanhla umuntu afike kulento la afuna yona. La esigubhini akunanyoka. Ayikho into ephefumulayo la.
So lokho ngeke ukukhulume ngisho nani nabozakwethu esisebenza nabo. Bozakwethu yazi anginifundisi umsebenzi kodwa anikhulumi kahle uma ebantwini uzokhuluma hey la lendlu le eyepokile le kunepokile abantu la kunemkhovu la abantu abafuni yona imkhovu abantu bafuna inhlanhla yenza umuthi wenhlanhla hayi umkhovu ngoba umkhovu awuphili nabantu uyabona kodwa kozakwethu ke ngeke ngibathini okuhlungu bakhuluma into egcina isihlukumeza abantu ngoba futhi umuntu othwasile osebenzisa abantu abadala akawuphathi umkhovu akaliphathi ithambo lomuntu akayiphathi impolobelo la sikhuluma ngokusizakala komuntu singagcini sitshengisa abantu ukuthi thina singabathakathi thina igama lethu singodokotela abalapha abantu ngokwesintu baphila abantu phakathwayo fika umuntu athi la ekhaya akusalaleki la ekhaya akwenzeki lutho bakumthembu afike ngomhlolele cha ekhaya lakho kunebhodlela baligqiba asambe abese bakumthembu ungangikhiphela yini lebhodlela sihambe sifike ngithi mina libhodlela lila silimbe ibhodlela silikhiphe silibulale ebese ethi umuntu bakumthembu ngiyalibona ibhodlela kodwa ngiyafisa ukuthi lo muntu owafaka leli bhodlela ngikwazi ngalo bese ngiyambuza ngithi mina njengoba ufisa ukumbona lo muntu na uyabona ukuthi ngizokubonisa lo muntu unesiqiniseko sokuthi ngeke ususe impi na uthatha isibhamu yomdubula ngoba simbonile na umuntu owenze lento athi cha ngeke ngikwenze lokho kodwa engikushoyo siyasikhipha isilwane siyabethela emzini womuntu siyacupha emzini womuntu siyalivala izulu emzini womuntu lingangeni into eyisilwana umuzi siyawusebenza ngoba abantu phela kubona bonke abantu bazowuthatha kodwa kunabantu abangalali emzini yabo abanenkinga ngaphandle kwabantu abadinga impumelelo abantu noma bangagxilanga impumelelo kodwa abaphile emzini yabo mkhulu abantu basaba ukuthenga imoto kulezi insuku basaba ukuthi imoto zabo ziyathathwa usuku nosuku kuvulwa amacala kuyareportwa sekuthathwa imoto kaMinister othile kuthathwa imoto kaSibani kuthathwa imoto yasemabhizinisi uDr. Shumla Makade ngabe uyawazi ukusiza abantu oqinisweni kwezimoto zabo noma ukuthi ebasebenzele zona zingabe phela zisathathwa angiqalela nje ngempendulweni yakho ufika la ekhaya sifika imoto siyisebenze kunama security la sifaka khona konjinini ngaphansi kuphe emapayipini siyiqinise imoto sesiyiqinisile imoto uhambe angisho ukuthi abantu ababeka imoto zabo balale bangayiphiyanga ngokwenkolelo yabo kodwa ngithi imoto la ekhaya iyaqiniswa fike sifaka incweba ngisho manje mangathi mina eyami ngoba nazi egcekeni ngithi idumise ushokini ngisho kuwe ingakuhlula njengamanje angikhuluma indaba kusasa siphume la ngithi mina dumisa nansi imoto yami ngeke uzuyidumisa noma eyakho lo qhamuke ngayo mangihamba ngiyoyithinta ngithi idumise njengamanje uhambe nayo le yakho ngeke iphume lapha egethini kumele iziqale wena uyikhulule ngiyikhulule ukuze iphume lapha egethini okwesibili ukuthintana nemoto bafika abantu la abantu bama Uber abantu bamatekisi abantu bamaveni babumthembu ngifuna imoto yami iqashwe siyafika sizoyifaka incweba abantu imoto zabo omunye ayisasitholi isithuba sokuya erank akasakwazi ukuya erank ngesizathu sokuthi uthe epake bathi kudinga egoli athi epake bathi inkonzo kunenkonzo endaweni ethile ikhona into efana naleyo ikhona lo nto phambi kwedlozi naphambi kaJehova ngiyaqinisekisa ngoba ngikhuluma kahle ngoba ngazi njengoba ngikhuluma nje amanye ama customer yami angakunjani angakufakaza lokho ngisho emafonini angisabi ukuthi njengoba ngikhuluma nje kungenzeka kube khona umunye efonini ozoyiphikisa leyo nto le ngiyazi ukuthi ongakhuluma efonini apresent leyo nto efonini uzothi lokho akusho ubaba umthembu kuyiqiniso Cool. Sesizovala ngifuna sithinte indaba yesinyama. Kunomuntu othola ukuthi muhle uyasebenza usisi unomuzi unezinto zakhe kodwa
lutho ukuthola abakhwenyana, ubhuti lutho ukuthola iy'ntombi. Uma imtholile bayaqhuba leso sikhashanyana behlukane mhlawumbe emshile nengane. Impilo kuye nje ayihlangani kahle, akwakheki. Ngabe udokotela engakwazi ukungisizela lolo hlobo lomuntu uma ekhona. Kuba kuyenzeka mihla namalanga. Bafika abantu abanjalo. Kodwa siqala kuphi na? Siqala ekuhloleni. Ngibuka ukuthi yini imbangela edala lokho ukuthi kwenzeke lokho kumuntu. Angilaleli ukusho kwakhe bese ngenza lokho. Kodwa ngiqale ngihlole bese ngiyabuka bese ngiyabuthi oh wena bhuti kuphambana la nala. So indlela engafanele ukuthi usizakale ngayo ngafuna siqale senze u1 no2 no3 bese uma uyakhona ukwazi ukuthi ke sesiqhubeka nokusiza. Abanye ke baye bathi yazi ngihamba ngisebenza ngama truck ngihamba le kodwa ngishiya umuzi wami unkulunkulu anginalo ithemba. Wemfowethu ngikhulume ngiyaxolisa ukusho lento engizoyisho. Yazi ngithi ngikhulume ngithi uyabona ingidi mfowethu nje obuyibona nazi ingidi. Uyabona ingidi leyo